Shawenza vele mnini nje nganza kwethu. Kumnandi kuyashisa, kumnandi. Ubaba phela wemu. Ubaba wenkomo. Naye kodwa ke mina nganza kwethu. La nothi ukuthi sichemile noma sihamba nomkhwanazi, but iqiniso ngenza kwethu ake silikhulume nje linjalo. Lana inkinga ekhona, angeke bagxeke uSAPS noma angeke bagxeke umkhwanazi. Lento le ile intelligent ngaphakathi, une head of intelligent. uSAPS ngeke ayithole le mali, i-corps ngeke ithole, ama-corps ngeke athole le mali lena esebenzelana, never. Ngiyokubuza nithi ngasho, hayi bafana phela ngathi sebepetule badiscover ukuthi uMatlala nale ingambane ziyathintana, kunama-exchange akaba khona. Lalela, ayasho ama-email, iyasho le nsizwa esinayo la ku-TikTok ithi hambani othenga ama-popcorn, ihlale phansi esidile nama-popcorn. Izodlala i-TV South Africa, ngiyanitshela bafana, niyosho ukuthi ngasho. Isazodlala i-TV eMzansi, isazodlala i-TV South Africa. Wawuthi uhlakaza umkhonto wenzani, bakutshela bathi hayi kudluka ndoda. Namanje yini lena SADF, siyabonga kakhulu emasosheni la sethena ukuphakama, alibona iphutha. Lalelani, ngangisho umthalaleli namasosha engaphakami, izwe ngeleni bafana, ibhola lisekhwapheni, ayidlali i-TV. Uyabona ukuthi lamankankana adakiwe ngeke bangidlula lefokofu. Le TV nganza ukuthi idlala manje, niyosho ukuthi ngasho. Ubaba ama-ankoni, lalelani nina bosiwurata kawufela, indaba yenu iphelile indaba yenu. Amasosha awalithathi izwe, mayiqeda ukuthatha izwe amasosha asifuni nabe ngolamthuthu, awabe la engabi ngolamthuthu, ngoba i-DA vele imela. Ngiyanicela nganza kwethu, ngasho ngathi baba ama-ankoni, nanithi nihlakaza umkhonto nenzani, ziyakhala zikula-speaker.